Ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba. Ngiyathemba ukuthi kena lencazelo izonikeza abaningi ithemba ukuthi kena sebeyazi ukuthi kena lo muntu lona oyibiza ngoThula Sidlo kaNkabinde emculweni abe nguKing Scorpio, abe ngomunye wabaqali bale nkampani ebizwa nge-Forecast KQ Record Studio, ungubani. Kanti ke futhi kuma comment mokuthi ukhona umbuzo onawo ungawushiya sizophendula, ngoba phela angeke kube ukuthi kena sigeqa amagula ngakho konke ngoba isikhathi esinaso silimited. Kodwa ke ukuthi khona ufisa ukwazi obona ukuthi asikubalanga kubalulekile, kodwa ungashiya i-comment section below ilona umbuzo wakho. Uma ngibuya ke ngapha